Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Nami nguShilisi, njengoba ngila phambi kwenu, mina ngikhishwe abafowethu esigida nabo kuyigcokama elihle. Ngikhishwe nje ngomshofo nokhethi bebodwa nje, bengahlangene nomphathi wethu, bathi nje awuhambe uyosimela, uyabona. Bashiye ekhaya endlini, bashiye belele. Hayi, bashiye basadla imali endala, basadla imali. Qhubeka, qhubeka mfana, qhubeka. Ayibiningi kakhulu mani, ama iseningi phazamisa. Ngicabanga ukuthi mase masubuya eThekwini, imoto ngcono uzoyinika abafana beyihambe eThekwini, wena uhambe ngemoyeni ngemali esiyisebenzile ngenxa nje yenu, ukuthi nje nibe kanye nathi bafowethu. Angibonge nje kakhulu, sibelana, niqhubeke niphile, nibe right. Ngiyanithanda, mncwa mncwa.